Njengoba uyigoso lentombi mhlambe ngathi ezinye zilingana nawe. Akubini khona ingxabano zokuthi hayi mina ngeke ngiphathe ubani ngoba ngilingana naye yabo into ezikanjalo. Hey masufika kuleyo nkulumo. Kwesinye isikhathi kuyabe khona lezo ngxushunxushu kodwa njengegoso-ke angikunaki lokho. Ngoba ni angifuni kuhambe kufike kwizinga engamele kufike kulona. Into engilokhu engifundisayo ukuthi mina noma kuthiwa umncane noma umdala ngizohlezi ngihlonipha. Nawe ngokunjalo kodwa kumele wenze njalo. Ngaphambi kokuba sivale, ngiyacela ungiphe umnyalezo ongawudlulisa entombini. Umyalezo engawushiya nentombi ukuthi cela baziphathe kahle. Iyahambeka le ndlela ayikho nzima ngaleyo ndlela. Siyabonga ngesikhathi sakho osiphe sona namhlanje. Nami ngiyabonga kakhulu Majobe ngokungamukela esikoleni samatshitshi.